Sambona ngibingelele namkelele channel emaswidi production akubingelelayo umlolisi mbona kahle umuzala phansi le enkandla emahlathi emnyama makabe ke uyaqala ukufika channel ngizele iqiniso ngokuthi subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta ke lolu daba namhlanje ngana kwethu udaba ke engeze ngaloke njengamanje luthi ke baphatheke kabi abalandeli nabathandi ke bomkhonto wesizwe emva ke kokuzwa izindaba zokuthi ke ubaba ke uJacob ke lehlekisa uZuma angeke futhi ke asoze akwazi ukuthi ke abe umengameli waleli yaqembu. Kungani na uZuma ngekhona ukuba ke umengameli yaqembu? Ingoba ke okokuqala ke kukhona ke umthetho wesigaba umqabelayo ukuthi ke abe umengameli. Okwesibili ke futhi kusemqoka ke ukuthi ke uZuma unecala usho ukuthi une criminal record njengoba ke egwetshiwe emva kokuthi ke agwetshelwe izinyanga ezu11 futhi ke iminyaka emihlanu ke ayikapheli. Angithi ke siyasonke ukuthi ke icriminal record lapha eMzansi Afrika iphela emva kweminyaka ke emihlanu. uZuma ke une criminal record noma ke nje kwathiwa ke iyaphela lo criminal record inkantolo ayisophinde ke yamvumela ke ukuthi ke aphinde ke angene ngaphakathi endlini ke zeparlamente yalapha ke eMzansi Afrika. Abantu abaningi ke bashaqekile bafuthi ke baphinde ke futhi ke baphatheka kabi okwenzeke ababanye amaqembu babahleka bebabuza ukuthi hawu kalena bengicabanga ukuthi ke ubani umengameli womkhonto wesizwe ngoba phela uZuma akaze asho ukuthi ke uzoba ke umengameli noma ke umengameli. Yena ke wayethe uzovotela umkhonto wesizwe angeke neze aze ke aseke okanye akhankasele iANC. Abanye ke abantu bathi vele asinendaba thina sivotela iqembu elithandwa ubaba uJacob Zuma asinendaba ukuthi ke umengameli noma ke akasiyena umengameli. Emva ke ukuthi ke kuphumeke lolu daba lokuthi uZuma angekwazi ukuba ke umengameli wakuleli engahle azame emva kweminyaka emihlanu. Abanye abantu ke baphinde bavusa insolo zokuthi kungenzeka yini ukuthi ke umkhonto wesizwe usebenzisa uJacob Zuma ukuthi ke uthole abalandeli bakhe bese ke bekwazi ukuthi bengene ke esikhundleni. Kungenzeka yini ukuthi bamthembise ukuthi ke emva kwaleyo minyaka emihlanu okanye emva kokuthi avumeleke ukuthi ke abe umengameli bazomnikeza isikhundla sakhe na? Kungenzeka yini ukuthi ke kuyothi mase kushaya leso sikhathi mangathi umkhonto wesizwe yaphathi bengabe besamnikeza amandla akhe Jacob Zuma? Kuvuseke insolo ke eziningi kakhulu ke lokho ke kwabanye abantu nabantu ke nje abangaphandle kwezepolitiki. Lolu daba ke libathinte kakhulu ngoba ke umkhonto wesizwe uvuse indlebe okanye ke uvule amehlo ebantwini abaningi ngisho abantu ke ade bengayithandi ke ipolitiki. Ngana kwethu indaba ke zepolitiki asigxilile kakhulu ke kule channel emaswidi production njengoba ke sonke ke sazi, kodwa ke makuthinta umkhonto wesizwe sizolokhu ke sikuthi halamuzi silokhu ke sikuvezela. Ngingene ke odabeni ke lwesibili okuyisexwayiso sokuthi ke kuyanqoswa ke kakhulukazi nje abantu abahlala kwaZulu Natal ukuthi ke bahlale ezindlini bagweme ukucecemeka isizathu singekho, bagweme ukuphumela ngaphandle isizathu singekho. Kakhulukazi ke abantu abahlala koDurban, koRichards Bay, koPietermaritzburg kulezi ndawo ke ezihlaselwe ke imvula ngendlela esimanga. Kuthiwa ke gwema ukuphumela eminyango, uhlala endlini, mangabe uqoqa imfuyo usheshe uyiqoqe ubuyele ngasekhaya ngoba ke izulu lize kabi ke kulamalanga. Ngane kwethu mina sengiyamalala njengamanje ngiyacela ukuthi ke sidibane lapha na ke kuma comments ukuthi ke kuthini ukuphawula kwakho ke kulolu daba lokuthi ke ubaba uJacob Zuma akasoze ke aba umengameli wakuleli. Ngabe wena kuyakuthinta lokho, kuyakuphazamisa emoyeni noma wena cha awunendaba noma kunjalo uzovotela lelo qembu ubukade vele ke uzolivotela? Ngiyabonga, asidibane ke kuma comments.